Senkizwe. Ningizimu Afrika nabenkashana kaMenzi aphuza umlaza ngameva nabendlovu enkulu. Buyelele kuphi nakuphi engane zakwethu la kuzofinyelela khona leli phimbo njengamanje. Kuphi nakuphi la ulalele khona njengamanje. Ungabe usemotweni, siyazi laphana ukuthi nisilalela noma ikuphi engane zakwethu. Usemotweni, usendlini, usemqashweni, useresi, kuphi nakuphi ey'ngane zakwethu, singabashiya basemahostela. Angibingelele kwey'ngane zakwethu ke ngokukhulu ukuzethoba. Igama lami nguVeza nguNtuthu Khumalo, bathi ilaspo lamakhumede. Ngane kwethu ke ngizophinde futhi ngicela okunye ukuthi mhlawumbe umuntu osemusha kuleli khasi wenze okulungile ey'ngane kwethu, wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook at Radio Inkezo. Ngane zakwethu ke, ngane zakwethu, nazi ukuthi uma kulesikhathi sesiza nokuhlukile, sesiza nezihamba phambili laphana mangabe kubheka ke indaba kakhulu laphana ezithinta umaskandi. Sibonga kakhulu ey'ngane zakwethu nje ukusilandela kuphi nakuphi. Siyabona ngendlela abakhuphuka ngayo abantu abathanda leli khasi, abathanda leli page lika-YouTube Radio Inkezo. Sibaningi kakhulu ey'ngane zakwethu, sibheke laphana ke ku-50,000. Kanti kwethu ke ngizophinde ngicela ukuthi asiphusheni ngamandla ke sibheke laphana ku-100,000 ke laphana ke la sofike siphole khona ke okuyikhona okusikhuthazayo laphana ukuthi ngempela ngempela kuyasebenza. Ngaza kwethu ke ngifuna sibheke udouble thinta laphana insizwa uthandazana umfoka Mncoba. Ngaza kwethu ke insizwa ikhiphe kakhulu laphana ke ingoma okanye album emnandi. Siyazi ingoma etrenda kulezi insuku ukuthi ngempela ngempela laphana uthandazana uzihambela yedwana ke laphana ke mangabe sibheka oshonini kaMaskandi laphana ke. Ngaza kwethu kunengoma ewu number 1 laphana ebhaliwe lensizwa uthandazana umfoka Mncoba ethi khulumani phela la khona cula ke ngensizwe embili laphana ezisaphila kuwona lo mhlaba kodwa ezingasazwani, ezingasewona mathe nolimi, sezinkukhu nempaku shwi kanjalo nomtekhala. Kuzokhumbuleka kwey'ngane zakwethu kulezi nsizwa bezisibonelo esihle laphana endimeni yomculo wamaskandi, mangabe laphana ukhuluma ngabantu ababambisene, ukhuluma ngabantu abenze into enhle laphana kubambisana qede kuphuma into enhle yona ushwi nomtekhala. Kodwa iy'ngane zakwethu iy'ndaba ezokuzwana laphana zokwenza ukuthi ushwi bangasezwani zaduma zabantu abaningi nezalahlisa abantu abaningi ithemba laphana emculweni kamaskandi. Ngaze kwethu ke insizwa uthandazana umfoka Mncoba ibhalile ingoma laphana ethi khulumani phela ke laphana ke mnandi kakhulu engane zakwethu ke khuluma ngayo ushwi nomtekhala ke laphana bese uyayishintsha phakathi ke afaka laphana ingoma yakhe ushwi laphana ke nevele ihlanganisa abantu abaningi kakhulu laphana ke kubuyele style esidala sikababa ushwi nomtekhala. Khona uze wakhuluma waze wathi hayi cha ugangile wemfoka Mncoba ukuthe phela ukuyinezela izingoma ufake nezinye lapha nawe bekuzoba mnandi kakhulu. Kodwa njengazi zakwethu ke ikhombisa ubuciko nalokukhulu emculweni kamaskandi, khombisa ukuthi ayifiki nayo lento njengamanje, into nje esuke nayo kusukela kudala. Ngazi ukuthi mnandi kakhulu i-album kaThandazani ke umfoka Mncoba, sekukhulunywe ngayo kakhulu ngapha nangapha. Ngiyethemba nongakaboni impela naye usethe ukuyophosa lapha na ku-YouTube ayizwele kamnandi, azwele banzi laphana ukuthi ngempela ngempela mangabe kukhuluma ngomaskandi laphana uthinta ushwi nomtekhala. Khona uzowasho nje ukuthi ke cha lokho mfoka Mncoba kushaya kamnandi lo shuni ukutholeke ulahlile laphana ungasenamnikazi ke laphana. Akase ngihleka kancane ukuthi cha hayi abantu abalandeli impela bayakhuluma, imibono nemibono yahlukahlukene laphana, uyayithola ke nje uyithole sakudlala laphana kanti uyabona ngempela ukuthi umuntu ubeka iphuzo kuyilona lona uqinisile. Ngazi ukuthi mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, ake sivele sihlale ku-comment section ke ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Ngane zakwethu angizuyifaka ingoma ey'ngane zakwethu, kodwa ke phuthume laphana ekhasini lakhe uthandazana ku-YouTube uyizwele unumber 1 wengoma le ngikhuluma ngayo ukuthi ngempela ngempela imnandi kakhulu ingoma ekhuluma ngobaba ushwi nomtekhala. Ngazi ukuthi ngila sponsor ngiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe neziphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.